Umzalwane akayena umZulu before abe yiChristian. Umzalwane akayena umXhosa before abe yiChristian. Umzalwane akhe umnyama before abe yiChristian. Uthi umpostoli uPaul zicabangeni ukuthi ngaleso sikhathi nisazibiza ngokuthi ningamaZulu nini. Nani kade ningabezizwe ngokenyama. Nani ngena Kristu. Leyo identity ofuna ukuyigqaja ngayo ayina Kristu. Akekho uKristu lapha. Nani ngaphandle komphakathi wakwaIsrael. Ningabafakazi esivumelwano sesithembiso. Ningena themba. Futhi ningena uNkulunkulu emhlabeni. Le identity oyibambe kangaka wayihaga kangaka ufuna ukwaziwa wena ukuthi umZulu phaqa. Leyo nto ayina Kristu, leyo nto ayina themba, leyo nto ayina uNkulunkulu emhlabeni. Ayizukufikisa ndawo leyo nto leyo. But verse 13 uthi kepha manje kuKristu. Manje kuKristu Jesu nina nikade nikude senenziwe nabaseduzane ngegazi likaKristu. Bazalwane identity yomzalwane ithi uKristu. Umzalwane akekho kumaZulu, umzalwane akekho kumaXhosa, umzalwane akekho kwabamnyama, akekho kwabamhlophe, akekho kumaChina, akekho kubaSuthu, umzalwane kuKristu. Ivangeli livela kuNkulunkulu liqonde ngqo ezizweni zonke. Lithi mazilahle yonke imikhuba yobumnyama zize kuye zibe yigazi linye namzimba munye kuKristu Jesu. Akukho umuntu okumele enze inkolo yobuKristu ibe more African or ibe more European. UbuKristu mabube yini? UbuKristu. Asikweleti lutho kwisiko sakhishwa kulo. Lelo siko lalingena sithembiso, lalingena Kristu, lalingena themba, lalingena uNkulunkulu. Kodwa wasithandayo wasilanda ukuze sibe isizwe esisha esibizwa ngegama lakhe.